don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my friends on TV. It's the FIFA Club World Cup. Mamelodi Sundowns 3, Dortmund 4. I'm joined by Steve. Yazi into engibona lately FIFA World Cup. It is interesting. Akuna team enkulu. Abo Real Madrid badrawile. Abo PSG badolzenzile. So akuna team encane actually. Sundowns kuphela. Akuna team encane. Lama team alapha wonke ayimisene. Too much. Yabona noma idliwe Sundowns today. Thina abanye si proud ngeSundowns. Proud ngeSundowns. Si proud into nawe azakiwe mnaka. No, I'm proud to do the Sundowns. Danko. Ingijabulisile the way bebedlala ngakhona beze express. True. Baqale kahle Sundowns. Yes ke bafundile because umuntu ufunda every day. Yes. Bafundile amaphutha wabo lawo wenzile ukuthi kunama player kore bengekho bona. Babayekile. But azange ba give up Sundowns. Still yapush Sundowns. Na Dortmund ithola a tough time. Sundowns win the first game. Yes. Beku team yokuqala eAfrica. Yokuwin the first game. Which is into enhle. Bayakhombisa ukuthi abayanga lapho kushuta ama selfie. Abayanga uparticipate. Listen to killers issues. They are here to make business. They were pushing ngakhona Sundowns. Lo muntu weSundowns ebabadlisa. Ora wena uyenzile imistake nabo Cupido bayenzile imistake but badlalile lamachi. Badlalile akekho umuntu weSundowns. Yabazokhuluma bathi uRonza wenzile in but yazi football. Masithi siyabheka. Wonke amagoli ama mistake. Bebengakhona ukwavimba lamabhola but ke into iSundowns emele ifunde. Eyibonile because iDortmund is a big team. But nayi iDortmund ibihamba yokwenza Sundowns ama mistake besenza ama mistake bese yona ke ya convert ngalo ma mistake. iSundowns yona yenza iDortmund ama mistake bese ay converting ngawo lama mistake la usibonile vele benza manga defender yelo gonja but ayikhonanga but mina into ngibonile ngibone abo Lodge from PSL. Besokolisa sibona iSundowns esokolisa. So mina engichasha ukuthi ibhola ku PSL manje silikwelinye izinga manje. Yona nto kumele sijabulele kakhulu ukudlula zonke izinto ezikhona. Esinginombuzo. Kube iPirates elapha bewuzokhuluma kanje. No manje ngisho ukuthi kube iPirates elapha bewuzokhuluma kanje. Ngiphendule mina. Ngifuna yena ngiyamazi ukuthi ucabanga ngidlalela thula. Wazi uzokhuluma amagama amnandi kanjani? Uphatha inyonso. Launch. Mina ngibuza. Elalisa phansi iMan City. No. Buza umbuzo wakho. Mina ngibuza umbuzo. Ngithi mina kube iPirates elapha kule ntuza uClub World Cup. Bonga ikhuluma kanjena na. Esingithe ungaphendula emfowethu. Ufundisa umona. Ukhila ubhizi nomona. Ijealousy izombulala. Enye into futhi kimi ngingedwa. Bengafisa ukuthi le cup le Europe le Club FIFA World Cup. Noma lingaya le. Ehloko. South America. Ngoba angikhombile ama team aku Brazil ukuthi nawo ayakhombisa ukuthi akazange uzoncenga. Ngifuna ifootball ichinje. Ingasoloki ifootball sesiyazi ukuthi iMadrid, sesiyazi ukuthi ini, sesiyazi ukuthi no. Ngifuna ichinje. Kwenzeke lento bebengayicabanganga na ku World Cup mayisale South America ithathwa Argentina wakunama team akade welo khona. So awukamphendula. Ngicela namabuza kila. Ngicela ukuza ukhila. Hayi ma. Ngicela ukuza ukhila. Khila if bokuyiPirates lebe lapha bozothini. Lalela ke mina ngisibias. Kwayona bengeke ngize ngiyifave. Angeke ngize ngithenge iskelemu. Bangeze ngiyifave. Kube iKaizer Chiefs ngabe ngihamba nayo.
manje la kumphendulile ku-Ace ngifuna yena kube iPirate akithi manje ukhuluma iSundowns kahle ngibuza yena ukuthi kube iPirate beyilapha bekazothini uzothini Ace no kule stage ekusi Pirates bengifisela okuhle because imeli ibhola lethi PSL ngiyakubamba ngoba Ngiyakubamba. yazi kunezinye zezinto ne masikhuluma IPSL iphansi IPSL this and that Yeah. but manje amajita aku PSL aphakamisile aphakamisile abo Divan Lungu into bebezenza today yeah abo Renas into bebezenza today ndoda abo Mshishi into bebezenza today amjede awuloda uRenas ngitshelile ngathi star ngitshela so- nama player ukuthi ay star mina ngizonda iSundowns uzondisa ndawo abantu aba understand ukuthi yini iSundowns iSundowns team uyangiunderstand ehlala lapha eCloricop uyangiunderstand yeah. sure so ama player kunandaba nawo adlalela iSundowns but individual ngiyasho ukuthi Congra bafana izinto ndlale kahle kanje but uma seyahlangene bathi iSundowns angifuni ukuyibona and angibhayi next angibhayi iskelemu angifana nalabantu abadlisiwe mina ukuthi bazokhuluma iSundowns kahle kahle manje uyababona nje baqedile ngabo bakhuluma kanje ekamereni ekamereni masiphuma la bazathi marakhila boqinisile God, mina I'm not a bias Chairman, I'm telling musa kuyafana naye lo iPirates akafuni ukuyibona Wait. ngiyamazi uma ngadlala iPirates neSundowns uyosupport ile iSundowns uyangiunderstand Yeah. yes Yeah. akafuni ukuyibona and ngiyamazi ukuthi iPirates neSundowns to be honest mawudlala iPirates neSundowns Yeah. ngifuna ukuba honest ngoba mina ngisibias ngamane ngisupport iPirates or utshani uyangiunderstand lela bazaba bagijimela kiwo mangabe ayikho team but nginayo soft spot for Orlando Pirates but zero sports for Sundowns zero noma ungangivuse ebusuku uthi ekhide ebuthongweni hey Sundowns uyinikeza how many score sakutshela ukuthi zero mari Pirate maybe angathola 1 or a half ngiyakuthola yes I'm not a bias man zero Zero. I'm not biased ngenza tuzama wayeke wayokwenza ama-trials wayokwenza ama-trials wena njengawayesasomdlalo webhola afika amphika ku-Sundowns manje-ke le kwari qhamuka khona enga futhi ngekisaphela mina nginesizathu zami ukuthi why ngibe against for the Pirates Also against futhi mayidlala neSundowns nginesizathu zami boy Pirates awuyifuna not ukuthi angifuni mara angifuni namadlala la ekhaya mara mayidlala international nje kubutla FIFA World Cup ayingayisupport Usakhumbula- mayidlala eAfrica next angihambisana ushaywe yini kulentuzana kulentuzana lapha la iSundowns iphume khona final konje iCAF ushaywe iPyramid. ibashayo bofavor nomngani wami bofavor awuyazi maye mara uthi uyakusupport bawudlala ngaphandle usupporta kanjani beka support uMayela imenemene leli menemene leli ezimenemene Club FIFA World Cup chance ayingihamba ngoba neSundowns uyazi ukuthi iPirates angeke isafika ku FIFA World Cup mzansi no imeli PSL ibhola lethu ukuthi siphethini imeleni imeli Sundowns imeli Sundowns kwephi league mhlawumbe uzokuphendula lalela ibizwa ngani league ku-Sundowns lalela ngifuna ukutshela something ne mangisuka la ngiye mhlambe eMozambique uyangiunderstand mangifika lapha eMozambique angimelanga ama-fans wethu ngizimele mina but ukhila bamazi ukuthi umuntu ohlezi avela kuma video wama-fans wethu ngiyakuthola so iSundowns idlala ku league ye-PSL yes ayisi PSL yes mangabe khona into yabathi imeli PSL Yeah. kumele usuke abantu abasebenzela iPSL Yeah. bayomela yona le Ngiyakuthola. iSundowns imeli iSundowns ngiyakuthola angeke uze kuchange lokho laba balandele bebelaphana be-Sundowns ngobuningi usho ukuthi mhlawumbe i-PSL ayifakanga sandla lapho ukuthi Mtsiphe ngoba naku i-Sundowns yakho iyale isimele zi-PSL sifaka ukuthi qhatha nabalandeli babe lalela bathi ngeshangane mina ntahlamtsa amathi hlavona isovori lasakani yabona khona le pelepele encane bengizogeza amehlo wabo mhlambe bebazobona kahle mangabe lentuzana kube iSundowns imeli South Africa number 1
number 2 kube imeli PSL ngabe lapha kulama support alapha ikhona isupport eli1 le Kaizer Chiefs likhona elinye le Sundowns likhona lesikhukhuna likhona nje isupport elapha elimele elisupport iSundowns elisupport amanye amaqembu kwi-Sundowns wonke babacoshile lapho ungakhulumi ngapho ngisho ukuthi wonke ama support alapha lawale support iSundowns lokho kuchaza ku clear ukuthi guys iSundowns izimele yona noma ningakhothisana mina iSundowns noma bangathi ngislima ngiyini anginandaba nabo mina iSundowns angimelanga mina ngomelwe iKaizer Chiefs mayile ngila ngizoya ngosupporta khona ora ngisupport ngila iSundowns imeli iSundowns yes ayimelanga wena sohluleka ukuya ku FIFA kule duzane bese uzothi wena kumele yabona emva kwalama game adlalwe eSundowns everyone around the world uzoba ne-interest ukubona ibhola la PSL everyone uzoba ne-interest bazoyitracer baze bayithole kumele sithole football education for ukila and education for support for ukila kwenzela ukuthi athi my analyzer la kuma fans wethu abeyitholile that ye football support mina angidingi ilentuzane mina angidingi ilentuzane yabo angisamanzi mina ukuthi uzowachitha ye direction in A1 uyangunderstand mina mabayehla mina ngiyakhuphuka why ngikhuphuka ngoba mina ngithanda iKaizer Chiefs uyangunderstand phela manje manga competition ingekho ilo chips yodlala noba ngathi i-competition lalela kuze ngisupport iKaizer Chiefs iKaizer Chiefs idlala ku PSL idlala nabo lapho idlala nayo iSundowns angeke ngizokuthi iSundowns yomele mina imele mina uyangibona ukuthi ngigcoke iphi label yabona Kaizer Chiefs ikapa le iKaizer Chiefs and manje this season ngizwile nama under wakhona azoba khona ngizoshaya iscooter kanje ngihambe ngifuna ukutshela something Sundowns imeli Sundowns uyikhehla kanje deep inside ku heart yakho uyazi ukuthi iSundowns izimele yona nawe mngani wami uyishimane kanje uyazazi ukuthi iSundowns ayimelanga wena imele yona noma ungaba iBayazi ukuthi mawuhamba lapha endleleni bazathi hey thank you loyile hiyo hey bambulele lokela weko uyathakatha hiyo bathu uyathakatha hiyo bambulele lokela weko abambulele